In the Bankulu. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mabendlela kancane. Sandulela sehlabelelo somthandazo wesabatha. Hlabela senkumbuzo ezulwana. Senkumbuzo kwezila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bandla leNkosi masikulu isithanda. Baba usiyamakhosi unyazi lwezulu. Ngiyabonga ukuthi ngilutho nje. Kodwa usiyazi lutho kuwena. Amen. Bacela sizesikhathi ngicela isihlaba sika-131 amavesi azobambana. Bantwana benkosi ningakhohlwa ukuthi mzwana ukhetha inkosi esekuphambili awuyikhethanga elangeni. Akekho la ithembeni wakhetha inkosi emaphepheni. Amen. Uma unenkinga-ke wena wayikhetha ephepheni uzolindela iphepha. Bantwana benkosi khona into enhle lapha. Kwakusukela kwakhiwa isigungu sabantu abathize. Okubi nje uma uyibopha uwedwa uthi kusasakwazi umhlaba wonke. Ngelinye ilanga la kusukela sasiselinda abavukeli bokuphakama benkosi ubabamkhulu bathi uZungu nokuthi inkosi ingangeni ujole inkosi zandala. Sezwa silevu kwathiwa nje la ukuthi mayifike ekhondleni eParliament. Kodwa bahlupha abantu bantwana benkosi abayinkinga. Ngoba uma uyinkinga uhlezi uyinkinga, uma ungazazi ubhekephi unenkinga. Uma uhlezi ulalela umoya, awusiyabonga amakhosini, Nkosi kaNgcobo nenkosi kaQwaba eMthembu. Siyabonga makhosi. Ngezinsuku ezimbili engizisho. Siyabonga abantwana benkosi. Uma siphuma la ngomsombuluko hamba umfundisi uGumede nawethu nomshumayeli uShozi siyedrobela amakhosazana. Siyofunela into enhle. Yathi abantwana benkosi sayedrobheni siyaluza safika abantwana benkosi abuya la. Safika le nto yasezulwini yaphumuswa zoba pha eManazaretha amani. Uyahluba umuntu ocike ngogodo. Bahluba abantu abancikayo. Engixoxele mina engizolalela mina ngiyathe. Ngomashi 2010 sasilapha sipheka amabhodo. Kwaqhamuka omunye umuntu wakithi wathi wathi baba wathi kumina ngenzela wena uncikaza. Ayangikaza ayisaba amagwa athi ngcono ufele. Lo muntu wakithi uthi yambona lo. Uthi ndebo yambona. Uthi yena shemba zolandela lo. Cha washeshe amen. Ngoba uthi sheshe amen uzothi amen noma sengikhuluma into ehalo. Uma ngiqhamuka bese yaqhamuka wayenza ngemoto lemhlophe. Bese ngifuna. Ngangifuna ukubona noma ubani la. Bese ngiyacela sithele ngalemva kwenu. Bethi angike kuye usizo lwami. Babethi angike kuye usizo lwami. Ngukhipha 50 rand. Ngiphele ngasani nkosana ngicela ukukhuluma nawe. Ngathi ngicela ngabe angiboni
ngasondela ngithi mina khona ngicela ukufisa ukuya kuwe. Uthi hayi hambe kwabo. Ngithi mina ngiyazi ba Nkosana into engenzani. Ngicela ungilalela. Ngalitholela unkosikazi wami ngakhuluma konke angifisa ukukhuluma. Uthi ke hambe wenza ukuthi. Ngakwenza lokho ngayithola into engangiyifuna. Bengisiza wena obuka uthi ufuna ukubona ukuthi nawe namhlanje uzoregister uyinkingi umuntu onjalo bantwana benkosi. Usuyindoda embi ivamisa kula emadodeni. Ivamisa kula emadodeni. Njengoba sigcotshile abantwana benkosi asigcotshelanga uzobeka usheme. Sibekele uzofundisa abantu umthetho kaNkulunkulu. Amen. Akekho umuntu owaziyo ukuthi ushembo ugcotshwa kanjani. Uzofunda umsebenzi wakho onikela wesathuka wona. Incwadi yokungcwaba kodwa inemithetho kaNkulunkulu. Ithi le ncwadi semphumile kwabaqheza. Ulungiselela isabatha akuphelele inhlamvu elanga seyishona. Shona kwelanga umlilo ucishe kushona kwenhlamvu elanga. Ukuhlambulula isabatha kusukela emzimbeni ogezwe ngamanzi. Naso ugqokeni ugqoka ihembe elimhlophe nengubo yesabatha emhlophe umNazaretha. Emikhono eqhawe ehlakeleni okude kukhale emaqakaleni. Umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha. Afuneki umuntu adle into eshisayo ephekelwe isabatha. Ukudla okuphekelwe isabatha kudliwa kunjalo. Okuphekelwe isabatha akufudunyezwa. Kudliwa kunjalo noma sekudlulile isabatha. Ngithi abantwana benkosi ngibuza laba abantu abahamba ibhwabo ngesabatha. Nalaba abantu abahamba imisebenzi abafowabo ngabasathi abangakhona. Ngelinye ilanga omnye umfowethu umusho wesosho. Omnye umfowethu bibi no wayelobona umfowethu bathunywa ngesabatha bayakhona. Usuku linana manje. Leli elibhalwe ephepheni ukuthiwa ulona ndingi uzohola amanazi asiwona amanazi. Amen. Bantwana benkosi uma lamuntu behambela kulo mzoka Ntombe uba umvangelo uNtombe. Ongakholwa na. Bafika abantu bapheka ukudla isobho kuthiwa igrave bayibheke phansi. Benzela ukuthi bazonika wena lapho uzofika amaNazaretha afika akho ngamasabatha. Uma uNkulunkulu wabantwana benkosi ungaduka kodwa uyakufuna azakuthola. Wasuka lento kuthiwa ishingishana. Beyibeke phezukweni. Yazola yafika ngela phansi konke ulokhu bakwenzela nabantu. Bantwana benkosi baphinda ngokulandelayo. Abawuhamba uNtombe. Baphika igrave futhi ngokulandelayo. Bayibeka yafika bayipheka ngesabatha ekuseni. Bayifika laba bantu lezidla zifike zayidla zayiqeda. Sinengingani maNazaretha. Uyabona uma uhamba umngcwabo ngesabatha, wovela ukudla phela uhlubuke. Mawusabi yena, ungahamba yena makuyisabatha beludla ngoba uhlubukile vele. Iyona into le abantu benkosi uNkulunkulu ayiphamisa isilungu sikuthethe, asho umsolungisa yena. Uthina sibekela umthetho la isonto uthi fanele senzeni abantu bathu bengaduki. Umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha. Afuneki umuntu adle into eshisayo ephembe esabatha. Ukudla okuphekwe esabatha akufudunyezwa. Kudliwa kudlala wasedlulile isabatha.
akhiphe imali esikhwameni sakhe ngosuku lweSabatha athenge ngayo nokukhokhela omunye umuntu isikweletu akudluleki iSabatha uqala anduba uthenge ngayo okuthanda lo mthetho uphelele. Manje sithela sikhona singabafanyana lapha ezansi bese ngavula ibhola ngeSabatha obe ungathemba ngeSabatha asingaqashi sona umthetho kaNkulunkulu sicashe ne-BP uma une-BP thenga phela ngelehlanu ubeke esikhwameni sakho kulukhuni bantwana benkosi ukuphula umthetho ngabo iyona nto esibekele yona sibagcotshwa abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyakhetha kumaba uma ukhala insini yokuqala yesonto ifika endlini yokusonto ngesikhathi esifaneleyo ingakavulwa inkonzo noma umthandazo ngoba uma ufika seyivulile inkonzo sewungaphandle wasezulwini ifoni yasezulwini seyithathiwe. Uma ufika sefunda incwadi mana ngaphandle emnyango kuze kuphele lokho kufundwayo ngoba uma ungena uyaphazamisa kwabalalela uma uhlatshelela ngena lokho kulungile. Ngilapha ekutheni kukhona into manazaretha efike nesiqalekiso kubantu amaselula isho ubaba engashumana kanjani yoze umuntu elapha siyaphendula ngeselula hello kodwa le ncwadi ithi ma uphazamisa ngokuhamba kangakanani-ke wena uma usuphazamisa abantu abalalela. Manazaretha ake sibuyeleni ake sibuke emuva lapho esiqhamuka khona. Uyinkinga umuntu ongazi ukuqhamukaphi ngoba ngeke azi ukuyaphi. Yazi ukuqala ukuthi uphumaphi uzokwazi ukuthi uyaphi. Namhlanje la ekhona awusawazi ukubona iNazaretha. Besibonakala ngehluthu ezibomvu. Besiziphenya 1967 ngisesikoleni ummisi wayemfundisa wathi asamzokufunda ekhaya ngathi umama akanaso isikhathi ekhaya asikufundi thina wangishemu ngikusale shaya iphambano ngaphinde ngabuya nesuku landelayo uthi wena umuntu angawuzwa ngithi methe umama angokutshela ukuthi isikhala akanaso wathi uma ungigunda ucela umbekele iy'nwele zami. Angazi bantwana benkosi namhlanje sinamanazaretha ayithanda kakhulu. Ake sibheke bantwana benkosi ukuthi akasho ngisho ukuthi masingayithandi siyithande uzobe over. Hayi ngabuya futhi ngusali wangigundayo wangishaya ibandla ngaphinde ngabuya. Sikhule thina esikhathini esiphambili ubunathi kwawungathanda. Yini manazaretha le esiyenza ukuthi ukunaza sekuthanda emhlabeni ube namhlanje sesisaba uba manazaretha. Abefundisi abavayeli abashumayeli bayayiphumula ingane angisayiphathi place ukuthi kuthule uma angazi sikhule thina wawuthi uma uye emgidini wawuthi ukuthiwa sonto uthi uthawuza usonto uthiwa isilevu sakahlabi asho amadoda akavuka esontweni uthi ubaba inyanga izulu ngomunye unyaka ethi uma ugcotshiwe usuke ugcotshwa udilika jele yathi ngoba uma umuntu esesogweni ngeke lithethe icala lo liyothetha umgcotshwa uyobuza athi umgcotshwa kuba athi uluka kwamkhola bese ngiyabizwa lo muntu amtshela ngayo ethi yithi esesogweni asingasikhona
sike umthetho kaNkulunkulu nala ngabo akase ngasikhohlisi sizoyesogweni bagcotshwa nawe sibukeli siyakutshela hamba utshela ushemba ukuthi uzoyesogweni namhla ingane zamaNazaretha zifaka amabhulukwe sebekhuluma o-anti omama bazonda o-anti ngokukhuluma iqiniso Deuteronomy 22 verse 5 Obuye ngivule uJeremiya 4:30 khuluma ngalokho esikwenzayo emhlabeni ingane ifika namhlanje ithela umama ayifake ngangayibona ingane edrobheni ngenhlanje ngisebenzela edrobheni uma ngithi ngedrobheni ngibona ingane yomuntu okukhulu ifake ibhuluku seyazacisha izinto iphume ekhaya uthini umama futhi umfazi makangakugqoki okwendoda nendoda mayengakugqoki okomfazi ngokuba bonke abenza lokho bayisinengiso kuJehova uThixo wakho amen lo ngane yokuzala uNazaretha lo mzali walo ngane uya ezulwini ake ngixoxele la ubaba wami olama nobaba wami uthi ngelinye ilanga ngangibona bathi abantu asingakhulumi amaphupho akhona amaphupho akho umuntu abanye mabekhuluma ngeke phela bekhulume emini bayofika nje la bese beyathi nencwadi yasho uthi ubaba wami igama angisho ukuthi ngibizana lokho uthi fana ngithi na baba uthi ngithunyiwe kuwe umndeni khona owenza ekhuluma ngeNkosi ngesana kushiye manje uthi khona owenza mfana uyasinikela kahle kodwa khona okwenzayo okubi kuNkulunkulu uthi baba yini uthi baba wena ufika uthi uma ufika lapha uma unikela bese uthela uNkulunkulu ngothuli uyaphinda umshiye uthi ungabe umshiye womlindi ngoba asinayo insipho yokumgeza uthi lapha ehlezi khona sihlezi nayo emhlabeni uthi uma wona beyokubizwa abantu bakini kuthiwa ake nibuke umntana sibani ngeyaphi leya ngane nabakini wena ungabazayo bayangabaza ngoshela bayakhishwa abantu basezulwini uma bona wethola sohlupheka kakhulu kanti wena onayo sivumelana imali singane zithi gqoka amabhuluku kulo musi ngihlase sengiqala ubangwe angaze ngibone umuntu efaka isigqoko emzini kaNkulunkulu ngiqala namhlanje ngiyagcina emzini kababa sisifake isigqoko ngiyaqala ukubona umuntu efaka isigqoko emzini kaNkulunkulu kodwa kuyathula nje asikukumeza abantwana beNkosi ingubo esiyigqokile kodwa asibukeni ukuthi lokho okwenzakala kuyikho awasekho yamadoda kuleli bandla futhi Jeremiya wesine indima yamashumi 3 uyawenzani wena uzawuchitheka emkhulu bomakoti bethu ikhona inkinga bomakoti bethu ukahle ngane ngomakoti omusha ngicela beyilalelisise lento angathi uyakhulunywa umfana wamkhwanazi wale mantubezo oniswa cha awuyilalelisise omakoti
sabathu ba asijayile uma usajayele benzeni ngasho cha wasemadloba asingajali indlela incwadi yowenzalo lokube namhla amakoti bathi bahuqa amehlo omuthi basafuna ukuqoqa angeke phela umuntu kaNkulunkulu ubusashika usuhlezi ngakho uyini ufuna ukuyibukezele le usafuna ukubani basuhuqa amehlo boma uma ungiganile lapha emzini kababa mina ngizawumisela umthetho lokunjalo Amen. ngoba inkinga lapho ikhona njengoba siphethe siyathanda ukuphatha isonto kodwa sifuna ukuphatha imizwa yethu uyophatha kanjani ungazi lapho ekhaya into kwenzakalani emzini wakho ufaka amabhuluke kodwa lapho mina ngumvangeli umfundisi umshumayeli khephi kholo namhla abantu bazithanda bangathi bamazinyo bafaka amagolide abantu sinabantu abayinkinga asinahlobi ngabantwana bakaNkulunkulu ngento ezosilahla ngomhla wokuphela qhubeka ke subuye Uyakuhloba ngeze abawuthandayo bayokudela befuna ukuba ufe indima yamashumi amathathu nayo izwile izwi kungathi elomfazi obelethayo ukukhala kungathi owakhe osibulayo amen Nazareth Timothy 2:18 verse Bantwana benkosi ake sibawohlale kucabanga manje likhona usuku oluzofika lokho ave uhlungu bantwana benkosi udlweze impethu uyikhona sikwazi uthi uyikhona uyashibisa uthi awunazi ingane awunanga masibani ba nazi ingane ngiswelazi yini ingane wasuse ingane uyikhona unake ingane yini inkinga yakho mntu kaNkulunkulu uyabona uma udalwe emhlabeni badethi upheleza labantu usukunenkinga uma uNkulunkulu sezobiza umuntu othuma into ngomsusi usukunenkinga angazi usukude namindeni esuyidala isuyinjani ube kukhona into oyiphethe ephepheni usune onesidala sinjani ubuka umuntu usufuna ukuyikisela ngomuthi uyinaza lele othiwa lizohola amanazareth ilolo nazo funda Timothy isigaba sokuqala isahluko sesibili indima yesishiyagalombili ngakho ngiyathanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezimhlophe enganalulaka nankani njalo abesifazane abahlobe ngezingubo ezifaneleyo babe nokuhlonipha nokuqonda bengahlobi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamapherele ayibambe la sebekhuluma antinengane zamanazareth eqaqa amapharele zikhona lapha enansuku uma uthiwa vula inansuku zikhona engane iphuma kuyise ifike nonina kodwa iva kuhalibhome ekhaya sekungena semadodeni uthola shaya imiyeka wathi izangoma kodwa kuthule nje sinobaba sinomama kodwa sikhotsheleni bantwana benkosi sikhotsheleni sifuna ukubukwa uNkulunkulu akasigcobanga ukuthi asibuthe asilungise isono hayi futhi ngelinye ilanga esethandaza ungayivala
umshumayelo omdlaji ngena omnye umfana ulungile ekhaya uthi ayi ngwapha uthi lo mfana hayi usuEthekwini uthi lalela wogcina eThekwini uqine ekhaya amadoda aqina amakhaya nothi mina ngikwazi usingasonta nawe ngathi wogcina eThekwini aboqinwa khona amakhaya akwazi ukuthi usedrobhela ngazi bantwana benkosi ake silungise imithetho yesonto. Amen. Awungabi mnandi okanye basele bonke balandela abakhokheli kancane ngengizwe 14 ngengizwe 14 umkhambi uya 14 bese bexoxe umkhokheli sezimanga namhlanje no angibasebenza ingaphi inkinga kithi nithini bobaba ngomthetho kaNkulunkulu ophulwa kungasiza ngani isigqoko sibe 100,000 sibe ngakanani kodwa umthetho ubusebenza kuba uyazi ngathi nelanga sila namhla sesisondane zangoma kuleli bandla uyabona uthola umuntu ufaka inyongo nokuhlala okubomvu uzala uthulu nje ufaka inyongo nokuhlala okubomvu kuyalenga lapha emuva noma ngenkukwe kodwa abagcotsha abathule ahambe ubaba maNazaretha kanti senzani ahambe umuntu onikela ubaba engcolile uzothini ubaba uzothini ubaba abantwana benkosi ake silungise maNazaretha obaba incwadi ukulahla ilokhu kuthi ukhanya kufikile abantu abakuthanda ukukhanya bafuna ukunyama bafuna ukubona imisebenzi yabo angazi bantwana benkosi sengathi ushambe asingajabuleli ikhundla sibone sithi musiphamisa amahlombe kodwa umthetho kaNkulunkulu ufile akhona amadoda amadala kuleli bandla njengosigqokile sigqokile wawuyibuka ukuthi njengoba ngigqokumnazo ngiyayiwa lapho kuyakhona kufika omunye engemusho sekushona ingane yakhe ngikhona la kule ngizombona nami la awusiyambeni ngisithi kushona umntwana wakhe awusiyezwa awufoli ngiyangcwaba yini uthi cha usefikile uthi azawuqaqa lokho akuloku ekhaya ngithi ngehliziyo khiphi nangiqaqi ngani yamase ngeke ngiyiqaqe wese bazoyiqaqa isizidumbu nezinyo legodobolo khipho usizidumbu bejisa isigqodu kusala wasemhlabeni funda nangezingubo ezinentengo enkulu abahlobe ngemisebenzi emihle lokhu kufanele abesifazane abashoyo bethi abamkhonzayo uThixo owesifazana afunde elokuthula nokulalela kahle kepha angimphumeli owesifazane afundise abe namandla ezwendoda idemocracy basho njalo ahlale abe lokuthula ngokuba uAdam wadatshulwa kuqala andukudatshulwa uEva. amen idemocracy sesiyalingahliphi mfazo sokweni asokuyona ngane nendoda never ever ngane nendoda abafundi ngakho abantwana benkosi kufanele la usumfundela incwadi baba Solomon oqala 5 elilonke iverse Solomon oqala 5 ngakho abantwana benkosi ake sizale kabusha noNkulunkulu wethu omusha
bamuhle singabasizi bakashembe hayi ngoba abantwana benkosi umthetho weNkulunkulu awushintshi kunjalo funda Solomoni wokuqala indima yesihlanu ngimnyama kodwa ngimuhle imnyama kodwa ngimuhle umbuzo womngami ngimuhle kanjani umbuzo nje kubo bayazi ukuthi ngimuhle mina kufanele indoda ebabaza abakhosikazi abantu indoda ebakuthi awube umhlukosela ukuhamba umhlukosela umuntu waba muhle hambelena enalengele phepheni akaze bantwana benkosi ebemuhle ngakho manazareth amahle sengathi ushemba ngesikhumbula usinobaba bethe bazi ukuthi bashiya amadoda aqotha akangasiphili ubaba uhambe ekhaya nathi akangasiphili bantu akesikeni iphethini bacela ubaba uhambe ekhaya nathi akezizameni uthi nobaba okhona unyazi lwezulu sizwetshe isizwa entshe ehambe yoshona hamba nephepha bangcwele benkosi ngibonge bobaba abahlangene abasezulwini kufanele ngoqina bebethange usabathi abanye bathi usuke soyesu ubonga abantu abakini sohlala siyababonga abazali bethu bathi hayi ngoba wabonga abantu bakini yoba ngila bayazi mina umthetho waleli bani mawuphuma uze emhlanganweni uyahamba futhi ukhipha imoto emise esangweni busiyothanaza endlini ngandla busiyahamba busiyaphuma esangweni imoto usuyigibele esangweni uhlupha nje ngoba awazi ekhaya awubiki vele usukuhamba nje ekhaya mina bayazi abakithi thina ebuhleni angazi wena noma ubike ebuhleni noma ubike elandeni Nkosi busenuzo ngihlabela usabela abafundi benkosi basiphethela umsebenzi kaNkulunkulu In the Bank you, Lou.